thina maguzu siyodla isidlo namhlanje kuyonke amaguzu into yasenkosini. Uthi umpostoli Paul noma mangaqualify ukudla uthi kodwa ngenxa yokufuna umbuso oqala nokulunga kwakhe ngaqualifya ngenkathi ngimvuma ngithi wena Jesu inkosi yakho konke. Uthi ngenkathi ngimvuma uJesu kwanamathela into yokuthi izinto zasezulwini sizohlala phezu kwakho. Uthi nalento ngayamukela enkosini, leto iyamukela enkosini, akamukela enkosini. Ukuthini ukuthi Amen. ukuthini funda mntana nengane likakhona ukuthi ukuthini inkosi uJesu ngalobo busuku athashela ngabo wathabatha isinkwa. Amen. Wathini uJesu? Wabonga wahlephula wathi lokhu ungasidli njengasemhleni isidlo senkosi. Amen. Izala unani unokubonga. Ubonga noma ungenzelwanga. Ubonga ukuthi ngoba usekhona uNkulunkulu ngizobonga ukuthi angenzelwanga. Amen. Ngizobonga ukuthi ngike ngilale ngingadlile ngoba uNkulunkulu usekhona. Amen. Uthi uShadrach noMeshach noAbednego bethi Nkosi kuyosala kwazeka. Kuyosala kwazeka. Uthi wesibili noma ke Nkosi ingasikhululanga noma ingasikhululanga. Bangena kwi-level yoku-understand ukuthi uNkulunkulu akayena uNkulunkulu wethu ngoba esikhululile. Kodwa uNkulunkulu esikhululile noma engasikhululanga. uNkulunkulu akaba nje ukuthi uyakhulula noma ungakhululanga. Kodwa uhlale uNkulunkulu. Bathi noma engasikhululanga ke. Kodwa ngeke. Bathi futhi hayi Nkosi noma ke singaphela. Kodwa kuyohlala kwazeka. Uthi bakhona abantu. Yeah. Funda. lokhu kungumzimba wami ohleshulelwe nina. Lokhu kwenzeni ukuba ningikhumbule. Umkhulu wakho nobaba wakho akaza zathi uhlephulela wena. uJesu kuphela wahleshulelwa thina. Baphansi manje bamathamba amhlophe elakithi onali end. Ubaba wakho ayengakavuma ukuthi akuhleshulwe nakudliwe yena. Kodwa lo esingayi namhlanje asiqinisiko sikhuluma ngomuntu owavuma naye. Amen. Ukuthi mina ngiyavuma ukuthi nina nonke idlaleni. Amen. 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 Ungacabange yabona singengeshumela ngodwana ngoba kodwa mina senkonzweni yesidlo ngoba nithe ngiphume ekhaya nathi nisenkonzweni yani bazalwane yesidlo angikwazi ukudlula kalula kulento usihle ngathi udla into eyomthendeleko wasebandleni ophuma kulo akulo umthendeleko lo bazalwane isidlo senkosi esisamukele enkosini. Yabona nje ubumthendeleko kanjena nje umthendeleko kanje. Hamba ulungisa indaba yakho nokuthendeleko. Uzothi Nkosi angiqualify ukuzongena esidweni sami senkosi. Amen. 54 lapha kuJohane 6. John 6 verse 54.